ngicabangile kancane ukuthi konje kuyayithimela ima kulo mcimbi ukuthumela abanye bebandla ukuthi bayoqala elinye ibandla. Into evele ngayenza ukusikena ukupheqa encwadini yezenzo ukuthi konje uNkulunkulu usuke ecabanga ngakuze into nje if uJesu ubengama phambi kwenjengebandla ubengathini yini esemqondweni wakhe uma umcimbi ufana nayo. Ngiyacela ukuthi sivule encwadini yezenzo. Kunamaphuzu awu-4 engiwatholile engicabanga ukuthi uNkulunkulu uyafuna ukuwakhuluma kulaba abahambayo nemndeni abahamba nayo nakulabo abasalayo. Zikhona izinto uNkulunkulu afuna nizazi nikhumbule. Ngithole eziwu-4 zazo. Ngizonisa ke endaweni ezahlukahlukene encwadini yezenzo kodwa ngicela siqale ku chapter 1. Izenzo chapter 1. Into yokuqala engiyibonile ezwini likaNkulunkulu maqondana nendaba yokushiya ibandla uhambo yoqala elinye ibandla ukuthi leyo nto iyintando kaNkulunkulu, iuhlelo likaNkulunkulu for abazalwane, for ibandla lakhe. Intando kaNkulunkulu, iplan kaNkulunkulu, istrategies kaNkulunkulu sokwandisa umbuso wakhe ukuthi abazalwane bahlukane, abanye baye kwezinye indawo, abanye baye kwezinye indawo. Lelo phuzu lelo ngizonikhombisa khona manje ukuthi ngikuthatha lokho. Lelo phuzu kodwa lifanele ukubenza laba abahambayo nabasalayo bangabi nakho ukwesaba, babe fearless kulento abayenzayo. Kumele futhi ukubenza babe nesibindi, babe confident. Ukungabi nakho ukusaba kufana nokuba confident. Ukungabi nakho ukusaba ukuba nokuthi ayikho ingozi kulento engiyenzayo, ukuba confident ukuthi izosebenza lento engiyenzayo. Kufanele babe nentokozo kulento abayenzayo, ukukhunjuzwa ukuthi iyintando kaNkulunkulu, iyiplan kaNkulunkulu kumele kuproduce lokho kubona. Izenzo chapter 1 verse 8. uJesu ukhuluma nabafundi bakhe. Kepha nizakwamukeliswa amandla uMoya oNgcwele esefikile phezukwenu. Nibe ngofakazi bami eJerusalema, eJudiya lonke naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba. Babezokwamukeliswa amandla ukuthi babe ofakazi bakaJesu. Bafakaze ngempilo yakhe, bafakaze ngezimfundiso zakhe, ngemsebenzi yamandla ayenza, bafakaze ngokufa nokuvuka kwakhe uJesu, nokukhuphuka kwakhe emazulwini ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Bafakaze nangokubuya kwakhe akuthembisile uJesu. Babezoyenza lento kuqala eJerusalema, usho njalo kuverse 8. Kodwa kwakuzofika isikhathi sokuthi balishiye iJerusalema baye eJudiya lonke, uIsrael wonke, badlule nakaIsrael baye eSamariya, umakhelwane kaIsrael waye within ama-borders kaIsrael. Badlule nalapho baye ekupheleni komhlaba, Asia Minor, Europe, Africa, Asia, zonke indawo zomhlaba. Kwakuyintando kaNkulunkulu nohlelo likaNkulunkulu ukuthi kube njalo. Nizokwamukeliswa amandla nibe ofakazi eJerusalem, eJudiya, eSamariya nasekugcineni komhlaba nizoyenza lento. Incwadi yezenzo ke mawuyitadisha iwumlando waleyo nto yenzeka. Ulokhu uyasikhombisa ukuthi lo verse 8 ka chapter 1 wa unfolda kanjani in the first century ibandla liyenza lento uJesu ayeyisho. Incwadi yezenzo ke beyond ama page ayo isaqhubeka. Umlando
wokufakaza ngoJesu eJerusalem, eJudiya, eSamaria nasekupheleni komhlaba is still ongoing namanje. Ayikapheli incwadi yezenzo. Baqhubeka oTimothy noTitus after abapostoli in the 1st century. Aqhubeka ama-church fathers after oTimothy noTitus. Mawufunda umlando uyafunda ngama-church fathers ayiphila emva kwey'khathi zabapostoli nge-2nd century. Nange-3rd century amabandla ayeqhubeka esabalala. And throughout ama-century onke kuze kufike namhlanje, ibandla likaNkulunkulu lokhu liqhubekile noZenzo chapter 1 verse 8. Liyahlangana abantu bamkeliswe amandla, bafundiswe kuba ofakazi bakaJesu, bese beyaphuma baye ey'ndaweni ngey'ndawo until ngelinye ilanga siyokhava umhlaba wonke. Inkosi bisibona ukuthi kwanele sekufakaziwe zonke indawo efuna sifakaze kuzona kubo bonke abantu efuna sifakaze kubona bese yabuya. Kodwa sonke sisakwi-process ka verse 8 ka chapter 1 wezenzo yokufakaza ngoJesu kuze kube sekugcineni komhlaba kuzona zonke izizwe. Amen. I-SDF njengoba kuyona ethumelayo nayo yabenefitha kulento le. Kunabazalwane abashiya amabandla abo eAmerica. AmaBaptist ashiya amabandla eze South Africa azosebenzisana nama-South Africans kwaqalwa i-Crossroads. I-Crossroads bengaxakwe ilutho omfundisi uNkosi baqala i-Sound Doctrine Fellowship. Nabo labo babesuke ko-America, lama-Baptist ayese-America ayetshalwe ama-Baptist ayisuka ko-Europe. Nawo ayetshalwe days of Paul etshala amabandla e-Asia Minor. The process has been happening throughout the centuries. So lokhu Doctrine Fellowship nimi kulayini wabazalwane abathembekile emyalweni wenkosi. You are in good company ngalento eniyenzayo. Nani eniphumayo nimi kulayini omude osuka kuKristu Jesu uqobo lwakhe, uza kubapostoli, uza kubafundi babapostoli oTimothy noTitus, uza kuma-church fathers nakubazalwane throughout church history ama-century ngama-century kuze fike Crossroads SDF namhlanje sokhuluma ngeHammerstein. Niphathi yomlando mude osuka kuKristu Jesu uqobo lwakhe. Ningakhohlwa nalokho ukuthi the first church planter owokuqala wasuka wayosungula elinye ibandla inkosi uJesu Kristu uqobo lwakhe, owashiya i-congregation emazulwini yabazalwane beTestament elidala ababeshonile bephelele emazulwini ney'ngilosi. Kunebandla ezulwini kudunyiswa uNkulunkulu mihla namalanga. Waphuma uJesu kwaba ne-sending ceremony njengale emazulwini. Yathunyelwa inkosi yethu emhlabeni yazozalwa intombi uMaria, yakhula yayindoda yashumela umbuso kaNkulunkulu. Basindiswa abantu kwaqala ibandla lapha eGalile na koCapernaum koNazaretha lasabalala uIsrael wonke, njengoba naye wabathuma kuchapter 8 wezenzo ukuthi abaqhubeke nimi kulowo layini. Niqhuba umlando omdala owaqalwa emazulwini, nenza leyo nto. You are in good company. Ma usathane nenza ngabaza kukhumbuleni lokho. Ma abantu bayigxeka lento eyenzakalayo kukhumbuleni lokho ukuthi usathana akayithandi, kodwa you are in good company esuka kuKristu Jesu idlula kubapostoli nakubazalwane throughout the centuries. Lento eniyenzayo ibiyenzeka. Na kunenye into esiyikhumbulayo uma sifunda uchapter 8. Uchapter 8 uneringi kuwona kaMatthew 28. Uchapter 1 verse 8 uringa of Matthew 28 verse 18 kuya 20. Lo mfundisi uNkosi akhulume ngawo we-Great Commission. Wasondela kuba uJesu wathi, ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni, ngakho-ke hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhaphathise egameni likaYise
nelendodana nelikamoya engcwele nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Niyabona mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Lo myalo ka chapter 1 verse 8 wezenzo yiwo lo myalo futhi I'm sure wawusemqondweni yabafundi uma uJesu ebayala la encwadini yezenzo. Bakhumbula nokuthi uhamba nesethembiso lo myalo lo. There's a promise attached kulento yokuphuma niyotshala amabandla amasha. Uthi uJesu mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Labo abazohamba bayoba abafundi bakaJesu eindaweni zonke uJesu abathumela kuzona banalesethembiso sokuthi uzobe nabo. Ku verse 8 ke emka chapter 1 wezenzo ubatshela nokuthi bazokwamkeliswa amandla. Umoya engcwele uzobe nabo, uzobe phakathi kubo engamandla azobenza bakwazi ukufakaza. uJesu uqobo lwakhe uNkulunkulu indodana kuMatthew 28 verse 20 uyabathembisa ukuthi naye uzobe nabo. Mawucabanga uNkulunkulu Baba yena umephi kulento. Mhlawumbe umanqika awuzame indodana nomoya engcwele mina ngizobuye ngibone. Cha. NoNkulunkulu Baba umindodana ingcenye yalento, umoya engcwele engamandla enza lento yenzeke. uNkulunkulu Baba ukhona naye kuyo. uNkulunkulu ebuthathwini bakhe unabantu abashiya amabandla bayoba ufakazi bakaJesu kwezinye indawo. Emandleni akhe ekuhlakanipheni kwakhe usuke nabo labantu. Leyo nto kumele ibenze bangabi nakho ukwesaba. Nxa uNkulunkulu engakithi pho ubani ongamelana nathi? Masenza intando kaNkulunkulu pho yini engazivimba? Kumele babe nesibindi, babe neconfidence. Kumele babe nentokozo yokuba kulolu khide olude likalayini olusuka kuJesu dlula kubapostoli nabazalwane inqwaba ama-thousands abazalwane beyenza lento nabo abayenzayo namhlanje. Amen. You are in good company. Mfundisi uMhlongo. Futhi uNkulunkulu nani kulento eniyenzayo. Amen. Omunye angabuza ukuthi yes ngokujwayele kuyintando kaNkulunkulu ukuqala kwamabandla. Kodwa singaba nesiqiniseko kanjani ukuthi lesi sinqumo esenziwa manje sona ke siyintando kaNkulunkulu? Mhlawumbe kungenzeka ukuthi kunezinto ezinegative influence lesi sinqumo. Mhlawumbe kungenzeka ukuthi akusikho konke okuhle okuholele ekutheni sinamhlanje siyotshala ibandla eHammersdale. Sisana shoyini ukuthi nakanjalo kuyintando kaNkulunkulu uma kwenzeka. Incwadi yezenzo iyasiza ngaleyo nto. Point number 2 wami lowo. uNkulunkulu usebenzisa indlela ezahlukahlukene ukuthatha abazalwane la bekhona abayise la ebafuna khona. Ezinye zazo zinegative. Incwadi yezenzo ikwenza ukubone lokho ukuthi uNkulunkulu ubathuma kanjani abantu ma efuna beyoqala amabandla. Ake siqale nje ku chapter 8 encwadini yezenzo. Ibandla laseJerusalem selisunguliwe. Sibona ke okokuqala iqala yenzeka lento uJesu abekade bayala bona at large scale. Bebephuma abapostoli bayoshumayela lapha nalapha kodwa uNkulunkulu senqumile yena ukuthi ke manje akusazi kuba nebandla kuphela eJerusalem, uzolithuma ibandla lakhe aligcwalise eindaweni zonke ezisondela eJerusalem. Sikubona kuqala kwenzeka ku chapter 8 mawubuka uverse 1. uSawule wayevumelene nabo ngokuthi akabulawe, kukhulunywa ukubulawa kaStefan. Ngalolo suku kwaba nokuhlushwa kwebandla okukhulu eJerusalem. Abazalwane bonke bahlakazekela ezifundeni eJudiya naseSamaria. Baphuma eJerusalem abagcwala uIsrael wonke behlela naseSamaria. Kwasala abapostoli kuphela. Verse 2, amadoda akholwayo amngcwaba uStefane
amkhalela isililo esikhulu. Kodwa uSawule walichitha ibandla, engena izindlu ngezindlu, ehudula abesilisa nabesifazane, ebafaka ejele. Abahlakazekileyo bahamba beshumayela izwi levangeli. uPhilip wehlela emzini waseSamaria wabashumayeza uKristu. uNkulunkulu wenza isending off yokuqala yebandla laseJerusalem. Uyenza ngendlela ebuhlungu uNkulunkulu. Ususa ukuhlukunyezwa kwebandla okwasuka ngokubulawa kukaStefano wayeomunye wamadikoni ebandla laseJerusalem eshumayela lapha eJerusalem, wabulawa ngokugandaka ngamatshe. Emva kwalokho uSawule owayesawumfarisi egcwele intshisakalo yokuzama ukuhlakaza ibandla, wasebenza ke ukubamba abazalwane ukuthi baboshwe bafakwe emajele khona bezoyeka lento yokufakaza ngoJesu. uNkulunkulu wasebenzisa leyo nto ukubahlakaza abazalwane. Kuverse 1, abazalwane bonke bahlakazekeleka ezifundeni eJudiya, basuka eJerusalema bakhuphukela zonke indawo baze bafika koGalile abanye naseSamaria imbala. Kwasala nje abapostoli bodwa. uNkulunkulu wenza isending off ceremony, kodwa kwakungemnandi. Nezwe into engizamke kuyona. uNkulunkulu akahleze ebathumela abantu ngeindlela ezimnandi. Ukuthi kungenzeka ukuthi kunezinto ezibuhlungu nezinegative ezenzekile ukuze sifike kulesi sinqumo, akusho ukuthi akusiyintando kaNkulunkulu. uNkulunkulu kwiprovidence yakhe uyayisebenzisa nezinto ezibuhlungu ukuthi hambani manje shaya isikhathi. Amen. Sometimes uNkulunkulu ukhuluma abathumele clearly abantu abatshela ukuthi isikhathi sokuhamba manje. For example, khona la chapter 8 umubuko verse 26, ingelosi yenkosi yakhuluma kuPhilip yathi, suka uye ngaseningizimu endleleni ephuma eJerusalema yehlela eGaza, le ndawo iyihlane. Wayemthuma ukothola Ethiopia owayisuka eJerusalema kade yokhonza esebuyele ekhaya, ukuze athole ivangeli athi ebuyele Ethiopia usesindisiwe. Umoya Ongcwele uNkulunkulu la isebenzisa ingilosi umtshela ngokucacile uPhilip ukuthi isikhathi sokusuka manje eSamaria, Philip, uhambe uye la ngifuna ushumayele khona. Sometimes uNkulunkulu uyasebenza nje. Sibona okokuqala ukuthi uyasebenza ngama-persecutions, inhlupheko abaxosha abazalwane ukuthi abahambe. Manje simbone esebenzisa ingilosi ebatshela ngokucacile uPhilip ukuthi abahambe. Kuchapter 11 ubuye ubone into efana naleyo kuverse 11. Ngaso leso sikhathi kwema amadoda amathathu phambi kwendlu esasikuye. uPetru exoxela ibandla eJerusalem ukuthi uNkulunkulu wamthuma kanjani ukuyoshumayela emzini kaCornelius. Endlini esasikuyo ethunywe kimi vele eKesaria, umoya wayesethi kimi angihambe nawo ngingangabazi ngalutho. Bangiphelezela laba bazalwane abayisithupha saze sayongena endlini yaleyo ndoda. Umoya wamtshela ngokucacile uPetru ukuthi hamba nalamadoda uyoshumayela ivangeli eKesaria. Sometimes uNkulunkulu uyakwenza lokho, uthuma ingilosi. Sometimes umoya Ongcwele amtshela umuntu ngokucacile ukuthi akahambe. Kuchapter 13 uverse 2, kwathi bekhonza inkosi bezila ukudla, umoya Ongcwele wathi, ngahlukaniseleni uBarnaba noSawule ukuba baye emsebenzini engibabizele wona. Sebezile ukudla, bakhuleka, bababeka izandla, babamukisa. Again umoya Ongcwele ukhuluma very clearly, utshela ibandla ukuthi alithumele uBarnaba noSawule bayoshumayela kule ndawo yase-Asia Minor umsebenzi ayibabekele wona. Sometimes uNkulunkulu uthuma ngeinhlupheko. Sometimes uNkulunkulu uyakhuluma nje kuzwakala ukuthi na into afuna yenzeke manje. Kodwa ithi khombise enye category indlela uNkulunkulu athuma ngayo. Sometimes abazone bayayinqumela bona ngenxa yezifiso abanazo. Isikhathi esiningi bekholwa ukuthi uNkulunkulu ofuna bayenze lento even though ingashongo uNkulunkulu futhi zingekho inhlupheko, kodwa bayinqumele nje bona. Kwezinye izikhathi basuke benganayo naneshow ukuthi uNkulunkulu uyafuna yenzeke lento. Sometimes be wrong nokuba wrong abazalwane. For example, ku chapter 18 wezenzo, chapter 19 uverse 21, kwathi sekwenzekile lokho uPawule
wanquma emoyeni wakhe ukuya eJerusalema. Esenqamlile eMacedonia nase-Akhaya, wathi uma sengifinyelele lapho kufanele ukuba ngiyobona neRoma. Uyayizwa into eyenzakalayo? uPaul is making decisions about iministry yakhe, ukuthi uzohamba ayephi, asuke lapho ayephi. Akushanga umoya ongcwele, akuvelanga ingelosi, azikho neinhlupheko at this time, kodwa uPaul wanquma emoyeni wakhe. Sometimes le inqumo nje ziyenziwa kanjalo. uNkulunkulu kubekile nje enhlizweni yabazalwane. Sometimes bayayifisela abazalwane, alikho iphutha ekunqumeni nje emoyeni wakho ukuthi nansi into engifuna ukuyenzela uNkulunkulu. Uthi kowakho umoya, futhi mase ngiyenzile ngizobe sengidlula ngeRoma. Alikho iphutha, sikho isono ekwakhena ama-plans for izinto ofuna ukuzenzela uNkulunkulu, zisuka nje kuwena nakweyakho inhliziyo nakweyakho ingqondo. Awaphela amen. Nakho nje la nawe lithini lakhe iBhayibheli. Wayinqumela uPaul emoyeni wakhe, zikhombisa enye indawo. Romans 15, noma ungavula ngizokufundela. KuRomans 15 uverse 22. Uthi uPaul emayibhela abazalwane baseRoma, ngathiyeka kaningi ukuba ngize kini. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi wayefuna ukuyakubona, wathiyeka uPaul. Wayedecidile ukuthi uzoya eRoma, kodwa kwangenzeka. Okusho ukuthi kwakungasiyo intando kaNkulunkulu ukuthi aye ebandleni lamaRoma, kodwa yena wayesenqumile ukuthi uyaya. Okuzivezela ukuthi akusisisono ukuyiplanela nokuyidecidela ukuthi ufuna ukumenzelana uNkulunkulu. Sometimes kwenzeke futhi ugeje, kodwa there's nothing wrong. uPaul wayeplanela ukuthi ufuna ukuye eRome, kodwa wathiyeka ikhatheni, wathi uNkulunkulu, not now Paul, not now Paul, not now. Uthi verse 23, kepha manje njengalokhu njengokuba ngingasenayo indawo kulamazwe eAsia Minor, ngiqedile manje ukushumayela khona, futhi sekuyiminyaka eminingi ngilangazelela ukuza kini. Kade sefisa uPaul eyifisela nje kuyiqhubukela kwakhe inhliziyo ukuthi uyafuna ukuya kwicapital yombuso wamaRoma ayoshumayela ivangeli khona. Verse 24, ngiyokuza ngesikhathi ngiya eSpain. Planile manje ukuthi okay ngizoqala eRome, mengisuka eRome ngifuna ukuya eSpain. Asazi ke nasemlandweni if uPaul wagcina kwazile ukuya eSpain or not. Umlando usinikeza lawo ma details. Mhlambe wagcina ebulewe eRome. Siyazi ukuthi wafela eRome, kodwa asinakho emlandweni ukuthi wakwazi ukuya eSpain before abuyele eRome. Kodwa siyazi ukuthi wayehlosile ukuya khona, wayeplanile ukuya khona, engatshelwanga uNkulunkulu, engatshelwanga ingilosi, kungakhulumanga umoya ongcwele, kuyiqhubukela enhlizweni yakhe nje ukuthi uyahalela ukoshumayela ivangeli eSpain. Uthi mayiqhubeka ngokuba ngiyethemba ukuthi ekwedluleni kwami ngiza kunibona bese nina ningiphelezela nxa senganelisekile ukuhlala nani, kepha kwamanje ngisaya eJerusalema ukuyokhonza abangcwele ngokuba kwabakuhle kwabaseMacedonia nabase-Akhaya ukuba banikelela abampofu okuthile kwabangcwele baseJerusalema. Kwayona lento yokuqoqa umnikelo eMacedonia nase-Akhaya, koThessalonika noFilipi noKorinte, bese uhambise eJerusalema. uPaul wayidecidela nje ukuthi ngaba mnandi lento ukuthi ngibahambisele imali, wayiqoqa wayihambisa. Uthi ke mase ngiqeda lapho ngize eRome, ngiye eSpain ngizongiphelezela. He's making ministry plans ngokwengqondo yakhe nokwenhliziyo yakhe, ama-ambitions anawo yena for uNkulunkulu. Kuvalid, kwamukelekile enkosini ukuba nezinhlelo. Futhi kuyasolisa nje ukuthi azekho inhlelo nazo wena. Uhloseni wena? Uphezukwane? Ufisani? uNkulunkulu kupheni? Ufisa ukwenzani ngalezo zinto for umsebenzi kaNkulunkulu? Thina zakho inhlelo. Next year, next 5 years, next 10 years, mawuyo retire, mawuyofa, ufisa ukuhamba wenzeni embusweni kaNkulunkulu? Yini ungabi na inhlelo ngoba unazo eziqondene nemali? Amen. Kwizenzo 16 enye example, ngoba bazothi abanye no kufanele umoya ongcwele akhulume kuqala. Kwizenzo 16 verse 1, uPaul wahamba waze wafika eDerbe naseListra.
lapho kwakukhona umfundi othile igama lakhe kuTimotheu, indodana yowesifazane okholwayo wakwaJuda, kodwa uyise wayengumGreki, owayenconywa ngabazalwane baseListra nabase-Ikhoniyu. uPawule, izwa leli gama, wathanda ukuba ahambe naye. Wamthatha wamsoka ngenxa yabaJuda babekulezo indawo, ngokuba bonke babazi ukuthi uyise ungumGreki. uPawule uzakhela neqembu, uzakhela neteam azosebenza nayo. Wafika nje kunoTimothy owayekhulunywa kahle umzalwane, wavele wathanda ukuthi yazi le nsizwe ngathi ngajoyina iqembu lami engizohamba nalo ngishumayela. Wayithandela uPawule. Siyawazi umlando wakho noTimothy, uNkulunkulu ebusisa umsebenzi wabo, uNkulunkulu ubusisa isinqumo esenziwa uPawule, siqhubikela nje enhlizweni yakhe uPawule. Kuverse 6, badabula eFrigia naseGalatia, kodwa umoya ongcwele wabanqabela ukukhuluma izwi eAsia. Uyayizwa leyo nto? uPawule unenhloso yokukhuluma izwi eAsia, umoya ongcwele uyanqaba. Ufundani lapho? Ufunda ukuthi kuyenzeka umpostoli kaNkulunkulu ayinqumela ukuthi ufuna ukushumayela kuphi, sometimes ageje. Athi uma ngcwele, hayi la okwamanje. Asikho isono ekunqumeni ukuthi ufuna ukwenzani noma ungageja. Nezwe into bazalwane. Kwi-ministry ekusebenzeleni uNkulunkulu ayathathwa ama-risk. Uyagaleleka ngezinye izikhathi ungenayisho kahle. Uma ubuka ubona ngathi uNkulunkulu ulivulile isango kodwa you are not entirely sure, khona bathi hamba khona bathi cha, awuboni kahle uthi ngizame. Ngibona ukuthi uNkulunkulu uzokwenzani. Asikho isono lapho. Masikhonza uNkulunkulu kumele kube khona ukudela ukufa mbijana. Kumele kube khona ukugaleleka mbijana, kumele kube khona ukuzama. Akazi uNkulunkulu ukugcivisa zonke izinqumo ngaphambi kokuthi uzenze. Khona izinqumo ozozenza ungenayo ishow. Kodwa mawubuka wena uhlanganisa izinto wena ubona ukuthi izona uNkulunkulu akampanishi uPawule, akamthethisa uPawule, umyekile wanquma. Bese ethi hayi kwamanje. Verse 7, sebefikile eMisiya, bazama ukuya eBithinia, kodwa umoya kaJesu awubavumelanga. Waphinda futhi uPawule, okuveza ukuthi bangcwele alikho iphutha ekwenzeni njalo. Ngizama ukuthi kunina ziningi indlela uNkulunkulu asifikisa ngazo einqumweni zokusuka eindaweni esikuzona siye kwezinye indawo. Sometimes kuzovuka inhlupheko ezisiphoqayo ukuthi asambe. Sometimes uNkulunkulu uzokhuluma ngokucacile, athumele ingilosi, athumele umoya ongcwele, kucace kuthina sonke ukuthi kufanele sisuke manje. Sometimes soyinqumela thina ngokuthanda kwenhliziyo zethu. Nama ambitions esinawo for uNkulunkulu, sometimes kuhambe kahle, sometimes uNkulunkulu athi no, hayi kwamanje. Konke kuvalid, konke kwamukelekile enkosini, zonke lezo indlela zamukelekile enkosini, ziyintando kaNkulunkulu for ukusuka ebandleni uye kwelinye ibandla. Nezinto engizama ukuyichaza bathanda. Ithi kubonisa okugcina. Cela uyivule le Izenzo 15. Niyayazi le ndaba le kaPawule noBarnabas. Verse 39 weZenzo 15. Kwaba khona ukuphikisana okunzima phakathi kukaPawule noBarnabas. Ubuwazi ukuthi yenzeka leyo nto phakathi kwabapostoli abagcwele umoya ongcwele. Kwaba khona ukuphikisana hayi okuncane, okunzima. Cabana ngempela amadoda kaNkulunkulu baze bahlukana. uBarnaba wahamba noMark, babexabaniswa yena uMark. uMark wayekade ehambe noPawule noBarnaba besahamba kokuqala. Mark sekunendawo abaya kuyona, wathi uMark, "Ayi angisayi mina, ngicela ukubuyela ekhaya." Pawule kushuthi angamphatha kahle leyo nto leyo. Mase behamba kwesibili, usebuyile uMark uthi, "Hayi ngicela ukuhamba nani." uPawule, "Hambe mina nomuntu obuya ngishiya endleleni." Uthi uBarnaba abhaliwe sengiyafilina nje amablank usho ukhoza manje. Uthi uBarnaba, "Akantwana uxoli unjani kanti?" uMark wayehlobene noBarnaba, usho uBarnaba une soft spot for lo Mark lo. Uthi uPawule, lutho ngimthatha umuntu ozobuya ngishiya endleleni. Uthi uBarnaba, cha.
umpostoli wenkosi, yehlisa umoya, sihamba naye uMark. Angithi uyambona useready manje, uPaul lutho siyahamba, lutho siyahamba, lutho siyahamba, lutho avele sihlukaneke ngoba sizwanike. Kwakubi ngempela kwashuba. Uthi uverse 40. uPaul wayikhethela uSilas, ngikhumbula uSilas. uPaul wayikhethela uSila, uBarnabas wathatha uMark, bahamba embenikelwe emseni wenkosi ngabazalwane. Baqabene bahlukana, sebeyahamba ibandla likwamkele ukuxabana nokwahlukana njengentando kaNkuluNkulu yokuhlukanisa labantu ababili, selibanikela emseni wenkosi mabehamba. Verse 41, wadabula eSiriya naseKilikiya ehamba eqinisa amabandla. Niyalwazi udaba, uNkulunkulu wawubusisa umsebenzi woPaul benoSilas, siyawuthola bomlandini uma singawuthola kaBarnabas noMark. Bafike eFilipi, yakhumbula beboshwa, kusindiswa umgcini iboshwa, kuqala ibandla laseFilipi. uNkulunkulu ebusisa umsebenzi wabo, kade uqale ngengxabano ebangele ukwahlukana. Niyangizwa bazalwane? Niyangizwa ngiyapha? iProvidence kaNkulunkulu into ejulile. Ngezinye izikhathi esingakwazi ukuyibamba sibone ukuthi uNkulunkulu uyapi nezinto azenzayo. Sometimes uNkulunkulu uvumela ingxabano zifike to the point la kungahlalisane khona. Ngenhloso yokuthi ake kuyoqala ibandla elisha. uBarnabas noPaul mabehamba bobabili, uPaul uyena oshumela uBarnabas uthule. Ngoba phela ngeke nishumele kanye. Kanti uBarnabas ngiyamfuna ememezela iqiniso naye at the same time noPaul, ngakho ngibahlukanisa. Abazukuyihlukanisela, abazukuhlukana ngokwabo ngoba bayathanda nabayazwana, ngizobaxabanisa. Ngizovumela kube nesimo esokwenza baxabane khona bezohlukana. Bayokwenza lento engibafuna bayozenza. Ibandla la irecognize lento ngokuhlakanipha uNkulunkulu ayikunikeze lona ukuthi lento umusa kaNkulunkulu. Lababusisa, labathumela ngomusa kaNkulunkulu, nangempela uNkulunkulu wawubusisa umsebenzi wakhe owawenzeke ngenxa yengxabano. Providence kaNkulunkulu. Kuzuma kuthiwa kusebenzela okuhle. Kunywa ngezinto ezifana nalezo. Yamkhumbula uLot noAbraham. Bayaxabana, bayahlukana ngenxa yokubusiswa uNkulunkulu, zandile inkomo neziklabhu nezisebenzi. Ziyaxabana manje izisebenzi emadlelweni ngoba ziningi kakhulu izilwane. uAbraham buka Lot, asingagcini sixabana mina nawe. Awukhethe ndodana izwe elikhulu. Bona ushona ngapi? Mawukhetha ngapha mina ngiyoshona ngapha. Mawukhetha ngapha mina ngiyoshona ngapha. Ahlukane. And siyazi nalokho kwakuyintando kaNkulunkulu, siyakubona akwenza ukuthi uAbraham nokuthi wayehloseni ukumhlukanisa nozalo lwakhe uLot. Manje ngithi kunina Sound Doctrine Fellowship, abanye benu bazothi lesinqumo lesi we are not so sure, ngoba mhlawumbe kunezinto enizaziyo egcina iholela la. Ngithi kunina noma ngabe zikhona lezo zinto, ziyiphathi yentando kaNkulunkulu yalento eyenzakalayo. Kunini enihambayo ibani confident noma ngabe kunezinto ezingekho zinhle ezenzekile leading up to this decision. Siyintando kaNkulunkulu lesinqumo nakho konke okwenzekile. Amen. Ithi ngidlulele kule iphuzu lami lesithathu khona ngizovala masinyane. Ziningi incwadi ezibhaliwe ngokuthi amabandla atshalwa kanjani. Ngiyacabanga mhlawumbe ngiqondile umfundisi uMhlongo miyenzeka lento nalabazona abahambayo. Konje soyiqhamukela kanjani lento? Konje ibandla atshalwa kanjani? Konje sothi ni strategy, konje iminute izohamba kanjani? Ziningi incwadi, ziningi indlela. Ngabe soyenza kahle inlento, ngabe izophumelela inlento le. Ngifuna ukuthi ke enye into oyifunde encwadini yezenzo maqondana nokutshalwa kwamabandla ukuthi istrategy simple sokutshala ibandla. Futhi sinayo iroom for icreativity yabantu. Akukho nzima ukutshala ibandla likaNkulunkulu, ukwenze kwalula. Futhi wavumela ukuthi nawe kube kuningi okulethayo ube creative ngakho. For example, uma ngikhothela again laphana ku Matthew 28.
Uthola i-strategy ne-mission laphayana, indlela amabandla atshalwa ngayo ayikho complicated bathandwa. Hambani, go. Step number 1, Hambani Montclair. Nenze izizwe zonke abafundi. Nishumeze nombane nimtholayo. Nipaphathise egameni likayise nelendodana. Makhona abakholwayo senishumayelile, bapaphathiseni. Mase nibapaphathisile, verse 20, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Finish. Ibandla lakhiwa kanjalo. Uyahamba, nomba nomtholayo umshumayeze, mayekhola umpaphathise, musu umpaphathisile umfundise ukugcina konke uNkulunkulu asiyale ngakho. Ufika ushumayela ivangeli, abantu baphenduke, ubapaphathise, ubaqoqe babe sendaweni la uzobafundisa khona iTestament elisha. Ubaqeqesha ukuligcina. Ibandla liqalwa kanjalo, liqhutshwa kanjalo, lakhiwa kanjalo ibandla likaNkulunkulu. Uyayizilula kanjani? Ilula. Kwizenzo chapter 8. Uma sibuka again la mavesi uverse 4. Abahlakazekileyo bahamba beshumayela izwi levangeli. Nansi into eyenzeka kumibandla uNkulunkulu ehlakaze eJerusalem, elithuma eindaweni ngeindawo. Into yokuqala layenza lahamba lishumayela izwi levangeli. Ninama ngithi bangcwele. Nginika istrategy la manje ngifundisa church planting. Uhamba ushumayela izwi levangeli. Akuna complication. Akuna complexity. Awudingi ukuba creative ngemessage. Leli izwi levangeli lasindisa wena, hamba ulitshela abantu. Kuverse 5 uPhilip wehlela emzini eSamaria wabashumayeza uKristu. Another way yokusho the same thing. Hamba utshela abantu ngoKristu. Kuverse 12 kepha kwathi kuba bakholwe yivangeli, babezwe ivangeli, bakholwa yivangeli elashunyelwa uPhilip ngombuso kaNkulunkulu ngegama likaJesu babhabhadiswa. Shumayeza abantu ngombuso kaNkulunkulu, ubatshele ngegama likaJesu, mabekholwa babhabhadise. Kuverse 13 uSimoni naye wakholwa, esebhabhadisiwe wamlandela uPhilip. Ababhabhadisiwe batshela ukuthi abakulandele. Uyabahlanganisa ubatshela ukuthi uzoba ukuphi ngesonto bafike ngasikhatsini. Ukuhlangana lokho kwebandla ngeke ukuhlangana kwenu. Ushumayeza abantu bakholwa babhabhadise, ubaqoqe, ubahlanganise endaweni bese ubafundisa ugcina yonke inkosi esiyale ngakho. Niyayizwa simplicity bathanda. Bengizonifundela nokunye kodwa it's the same thing encwadini yezenzo. Yenza ubone ukuthi noma kungakuningi okungashiwo ngokutshela kwamabandla kodwa kusimple kahle kahle ukuqala ibandla nokukhulisa ibandla likaNkulunkulu. Ushumayeza abantu ngoJesu, basindise, ubabhabhadise, ubaqoqe, ubafundise iTestament elisha abantu. Ileso istrategy sokutshala nokukhulisa ibandla. Mangikufundela izenzo 20 ngiya ngasekupheteni manje. This is second to last time bese ngwafunda. Kwizenzo 20 uZupawule esummarize iministry yakhe eEfesu. Ku verse 20 uthi angizange futhi ngigweme ukunitshela lokho okuwusizo. ESV ithi anything profitable. Angigwemanga ukunishumayeza yonke into engangicabanga ukuthi inganisiza. Ilento okuthiwa ukufundisa abantu konke inkosi esiyale ngakho. Yonke into engabasiza, mhlawumbe ufundisa umhlongo uyacabanga ukuthi konje ngizoqala ngaziphi intshumayelo uma ngifike eHammersdale. Konje ngizoqala ngayiphi incwadi ngiye ngayiphi noma yini ezobasiza abantu. Fika ubone ukuthi ithini idingo lapho, baqakwe yini eCorinth uPaul mabehlukana benama divisions, wabhala incwadi ekhuluma ngama divisions. Mabexakwe izono zokocansi wakhuluma ngokuthembeka ngasentweni zokocansi. Mabengayi-understand into abakuvuka abafileyo, wabhala u1 Corinthians 15. Mabexakile ngendaba zemshado, 1 Corinthians 7. Whatever okuwusizo ibandla nabantu uNkulunkulu ababeka phambi kwakhe abadingayo bashumayeze lokho. Uthi angizange ngigweme ukunitshela lokho okuwusizo
nokunifundisa phambi kwabantu nakuzo izindlu ngezindlu. Sine strategy sama gatherings. No. Bafundise phambi kwabantu. Bafundise kuma open air, bafundise ebandleni. Mabe nezindlu bekunema bafundise endlini. Mabathola ikoleni bafundise ikoleni. Mabathola emngcwabeni bafundise emngcwabeni. Anywhere la bathola khona abantu. uPaul wayejwayele ukuphuma ngene emasinagogeni. Mayingekho isinagoga phuma eTempelini eJerusalem. Mayingekho iTempeli ayela abantu bethandaza khona ePhilippi. Mayingekho leyo nto ayela kuhlangana khona osolwaze eAthens. Wherever la abantu bathola khona aye market la abantu behleli khona, wherever la abantu ongabathola khona, hamba ubatshela ivangeli. Masubatshela ivangeli ubaqoqele noma ikuphi la kungahlanganeka khona, ubafundise noma yini ezobasiza from izwi likaNkulunkulu. Kuverse 26, ngakho ke ngiyafakaza kini ngalolu suku lwanamuhla ukuthi anginacala egazini labo bonke. Ngokuba anginigodlelanga lutho ukuba nginganitsheli konke okuyintando kaNkulunkulu, the whole counsel of God. Bazalwane base-Efesu, mina nginacala ngani. Manje mhlubuka uNkulunkulu nihamba ngendlela zenu ningangibali mina. Ngoba nginitshele yonke into uNkulunkulu angambulele yona. I've taught you lonke izwi likaNkulunkulu, yonke into ayizonisiza, angigwemanga lutho, ngantshela nezinto ezangicasula. Ngantshela nezinto ezenza abanye balishiya ibandla. Angizange ngigweme lutho ngoba ngithi abantu abazukungithanda, ngantshela yonke into. Yisi strategy leso sokukhulisa ibandla likaNkulunkulu. Alright, ngiyavala manje ngiyabona ukuthi sekukhona nezishamkhandi ngala ezinihehayo. Ngicela ukuvala ngaleli phuzu-ke elikwizenzo 13. Manje izolunga lento esithi siyayenza. Leli bandla lizophumelela yini njenge-SDF? Asizukuphoxeka yini abantu bathi yabona ke nani yenze ngengqondo yini lento yini le. Sizoba ne-success ni kulento esiyenzayo. Iba khona leyo nto uma uqala into. Iba khona leyo nto uma uqoqa abantu uthi asambe siyozama ukuthi kazi izophumelela lento esiyenzayo. Vele ukuphumelela kwento kuyini? Mawungayeka ama definitions abantu ubheka izwi likaNkulunkulu, ukuphumelela ekushumeleni izwi likaNkulunkulu kuyini? Wakwayicabanga leyo nto. Umshumayelo successful. Umshumayelo njani? Abantu abahamba bawutshala ibandla aba successful basuke benjani? Sibona ngani ukuthi into iphumelelile? Kwizenzo 13 ngivala ngawo lama verse verse 48. Sithola into ezisizayo la. Kususa ipressure kubazalwane. Verse 48, bekuzwa lokho abezizwe bathokoza, balidumisa izwi lenkosi. Bakholwa bonke labo ababemiselwe ukuphila okuphakade. uPaul uyashumayela, amaJuda ayagoloza, awafuna ukukholwa. Uthi uPaul, ngiyaniyeka ke sengiya kwabezizwe ke mina, abezizwe bajabula ukuthi sekuzofocusa kubona, sekuzoshunyayizwa bona izwi likaNkulunkulu. Abanye bayakholwa, abanye abakholwa. Uma isummarizela uLuka uthi bonke labo ababemiselwe ukuphila okuphakade bakholwa. Nezo bathandekayo. Abantu abakholwa ngoba umhlongo eshumayela kahle. Abantu abagolozi ngoba umhlongo ehluleka. Wakushumayela uPaul la. Agoloza amaJuda bakholwa bezizwe. uLuka uma isummarize uthi bonke ababemiselwe ukuphila okuphakade ibona abakholwa. uNkulunkulu unabantu bakhe abakhethile emaphakadeni, uyabazi naseHamasday. Mabefika abazalwane bayophenduka labo abanye bayogoloza. Kunjalo eMontclair, kunjalo ePinetown, kwakunjalo eJerusalem, kunjalo emhlabeni wonke. Isuccess yabavangeli nama church planter ukushumayela iqiniso. Imphumela enhlizweni zabantu indaba kaNkulunkulu le. Indaba kaNkulunkulu le. Ukuthi ubani ophendukayo nongaphenduki akusikho okwabashumayeli. Shumayela kathembeke eqinisweni. Ashumele ngawo wonke amandla akhe, ngabo bonke ubuchule ngazo zonke iziphiwo zakhe. Angabalalisi abantu hlala ngisho njalo uma ngifundisa ukushumayela. Funela umshumayelo ulalisa ibandla. Abalale ngoba balalanga izolo, abangalalisa okwena. Shumela ngokuthembeka, yenza konke okusemandleni akho.
kodwa uNkulunkulu onquma ukuthi abantu bayasindiswa noma basindiswa yini. Kakulele kumfundisa umhlongo ukuthi ibandla liyagcwala noma ligcwali yini. Masifika iHammersdale empty kodwa umfundisi umhlongo eshumela iqiniso. Hallelujah. Mayibonge inkosi. Isuccess leyo. Ngoba owakho umsebenzi ukuyoba ufakazi ngoJesu eHammersdale. Bayokholwa bamisela ukuphila okuphakade. Uthi verse 49 izwi lenkosi lasabalala kulo lonke izwe kepha abaJuda bavukuza abesifazane bezizwe ababalekile ababekhonza nabo nezikhulu zomuzi babavusela kuba oPaulo noBarnaba bahlushwe futhi babaxosha. Abanye bayasixosha amashumayela. Akhona ukuhluleka, ukuthembeka. Babaxosha emkhawulweni yezwe labo. Verse 51. Sebethintithile uthulu lweinyawo zabo. Baqhubekela eIkhoniyu abafundi bagcwala intokozo nomoya engcwele. Khona izikhathi kade ufikile endaweni uzoshumayela ivangeli, kuphoqa ukuthi uzofanele uthintithe uthuli lwaleyo ndawo ubashiye ngemumva uqhubekele phambili. Makungase kwenzeke lokho akusikho ukwahluleka. Ukwethembeka eqinisweni. Kwenzeka nakuJesu. Uyakhumbula uJesu efika eNazaretha kuthiwa kenzanga imangaliso eziningi lapho ngenxa yokuqina kweinhliziyo zabantu wadlulela phambili. Kwenzeka kuPawule la bayamxosha uthintithe uthuli uqhubekela phambili ngoba ezinye indawo uNkulunkulu uyayivala icapha aqinisa inhliziyo zibe njengamatshe akukhona ukuhluleka komshumayeli. Ngiyangizwa bathanda. Ukugcwala kwebandla intando kaNkulunkulu. Ukungagcwali kwebandla libempthi intando kaNkulunkulu. Umshumayeli une mission eyodwa. Thembeka. Thembeka wena kweyakhe impilo, thembeka eintshumayelweni zakho, ama results ayekele kuNkulunkulu. Labazana bahambayo asizukubajaja ngama results after 2 years. Sifike sibala amakhanda abantu. Cha. So bajaja ngokuthi bawofakaza baliphilayo neqinise eHammersdale. Futhi bayalikhuluma neqinise eHammersdale. Amen. Asithandazeke.